Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu updates. Vuyokazi Ubuyile ku social media. Sibona ku Instagram uyabuza ukuthi hayibo ngiphuthule yini abantu sebeyaphendula ke bayabhala izinto eziningi. Mina ngisilalelani ke la guys. Angithi sena sesibadala. Manje nje noma akudingi mhlawumbe uze ube over 25 yazi lento uphinde futhi uyitshale ngapha kubangani bakho uyitshale ko anti uyitshale koma uyitshale gogogo umuntu wesifazane wambona ekhulelwe idla ushut up wabona futhi ukuthi isekhambe isikhathi engasho lutho idla ushut up ukhulume yena ngoba wena awazi ngomzimba wesifazane and akusiyo indawo yakho iphi ingane shut up hawu angeke phela ngifundise into eyodwa yonke iminyaka sikhona isikhathi sokuthi mhlambe ngo-2020 bowungazi ukuthi lokho ku-wrong because ngendlela obuwazi ngayo nendlela esazi ngayo hawu into ejwayelekile hawu sike sakubona ukhulele hawu injani ingane shut up manje shut up thula akusiyo indawo yakho right two indaba yomzimba ubona ukuthi isisu sinjani kwenzakalani ufuna ukusuggestani shut up hawu nina guys yazi ukuthi niyenza umuntu afuna ukuhamba erank eyothenga imvubu enganazi maseke nithi hayibo yazini khona into esingayenzanga ngesikhathi sisase high school sazidlula lesi stage le wozani sihlangane lapha e-stadium nawe uze neyakhe imvubu ubhaxabule nje ngoba phela into ekwenza ukuthi ungezwa yini uzofundisa into eyodwa kaningi angithi kuhlukile ozofike azobuza ethi kuhlukile kobuzayo ethi hayibo ngicela ngisizeni nakho engifuna ukukulungisa ngicela nisuggeste yini engangisiza nasizwa yini izinto abantu besifazana abangakhulumi ngazo ilokhu nalokhu bengicela ngisiza yabo ucelile umbono wakho lapho ukuthi umsize ngoba mhlambe nawe ke kukhona okwazi owakusebenzisa uyifakele isithombe sakhe ugqokela ingubo so uyagijima wena ngoba nje uyashiselwa hayi mina ngiveke ngimcabangela imvubu yazi angazi uma nginodlame yini kodwa ngiveke ngimcabangela imvubu bengazile ke njalo uzokhuluma indaba yemvubu bengizontshela hayi guys uthi nani niyawumosha umoya mina ngibeke ngiyibuza ukuthi yingane lezi noma abantu abadala yabo Vuyokazi ubuyile ku Instagram masingabakho kube sikhombisa yena ukuthi ke ubenzani Sunday izinto ezinhle hayi unetalente ke naku ukuphenta kuphentile okuhle nakhona futhi ningabe senithi hawu usebona isithombe sikaVuyo naye useziveze lokwakhe izinto ezenza nje Sunday wabhala ke uSunday fun day cha unetalente kabe lifihlile nale siyalibona inhlelento ayenzile kuhle ngathi nje ngakwenza futhi kube kuningi okunye engathi ngakuphuthumisa ukuthi ingane lapha iyosebenza ingane manje seziyasebenza zincane ziyagqoka impahla ziyadla ama-periods uphempasi ohuggies kuya ngokuthi ubizwe kuphi kodwa nje mina bengithi akangahlali umuhle umuntu uze ikhona into angayenza efaka imali kodwa mase yamprotect-ke kule social media nabantu ongabazi ukuthi noma bafuna ukukhiphela inkinga zabo kwabanye noma yini ngoba phela gazi seyibone ihambisana ne-TV show kodwa imisiphume eceleni isuke siphume eceleni enye into enisuke niyikhuluma okwami ke ngiyabonga isupport ngiyabonga angiqedi ngiphinda umuntu wesifazane akusindawo yakho uzombuza ukuthi iphi ingane asiyo indawo yakho umtshela ukuthi hayi sisu siyaboshwa engakubuzanga ukuthi hawu nina nenze njani aphindele ejimini noma nabopha noma nenzani linda ubuzwe
mase kuyasuggest ngobani ubuziwe. Okuhlula lapho nje akubizi imali, akubizi lutho ukuthi ungayitype into engabuzwanga, ungayikhuluma into engabuzwanga. Ngabe umngani wakho, ngabe isihlobo sakho, shut up, akutshele yena ngoba esefuna ukukutshela. Sibonge support, ngibongela nabanye ba support YouTube. Ngibonga angiqedi. Bye.